Thokozani bogogo nomkhulu. Igama uVusi Mabunda, umhlabe uMabunda omuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV mangabe usanda kusijoyina. Ngiyabonga kulabo sebasubscribile. Makuba uyazi ukuthi usengaka subscribe, cela bese wenza njalo. Bogogo nomkhulu, namhlanje sikhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu, indaba ethi isibongo fanana. Isibongo fanana kulokya isibongo sakho sifana nesibongo somunye umuntu kodwa kube anhlobananga nalowo muntu loyo. So leso sibongo leso sibaluleke ngokuthi nanoma kungaba isibongo fanana kodwa kube isibongo sokuthi ithakazelo noma mhlambe izibongo ziyafana. So uma kufana izibongo kubaluleke kakhulu lokho, ngaphandle kokuthi mhlambe izibongo azifani, ngoba uyathola ukuthi kukhona izibongo mhlambe njengo uNdlangamandla, kukhona uNdlangamandla womXhosa, kukhona uNdlangamandla womZulu. So kumele ubheke lapho ukuthi leso sibongo leso siyisima kanjani. So once wathola ukuthi leso sibongo simi kanjani, uyakwazi ukuthi usebenzise leso sibongo leso ikakhulukazi mawufuna esakho isibongo. Abantu abanesibongo esifana nesakho, especially if umsamo wakhona uclean, ulungile, bangakwazi ukuthi bakusize in terms of ukuthi bakutholele i-ID. Number 1, bangakwazi bakusiza ukuthi bakutholele i-ID. Number 2, bayakwazi ukuthi bakulungisele umsamo wakho wena ungabazi abazali bakho. For instance, uthola ukuthi ekhaya kini unesibongo sakho nabanye abafweni banezibongo zabo, kodwa wena esakho isibongo awusazi, noma mhlambe uyasazi kodwa umnikazi wesibongo awumazi. Like ngabeka ngokuthi mhlambe ubaba wakho awumazi, umama wakho naye mhlambe akasaphila emhlabeni, noma akasakhumbula ukuthi ubani ubani igama nokuthi wayehlala kuphi mhlambe, noma ukhumbula isibongo nje kuphela. Uyakwazi ukuthi uhambe uye esibongweni fanana la kunesibongo khona esifana nalesakho abakunikeza sona, ngoba uma umzali makashona ushona akutshele ngesibongo nje sodwa, kodwa uyazwelela nje ukuthi kungapha eNatal, kungapha eMpumalanga, awunasho ngoba uwazi nje isibongo nje kuphela ukuthi wena ungwakabani, wakaNkosi. And then uma uthola ukuthi wena ungwakaNkosi, uyakwazi ukuthi uhambe uye kuNkosi. Thola uNkosi ofana noNkosi wakho wena onguye uwomZulu, mangabe umSwazi, mangabe umSwazi. And then uNkosi uyakwazi ukuthi akubike emathongweni wakwaNkosi. Ungizwe kahle, akakubiki emathongweni wasekhaya kini noma ekhaya kibo, ukubika emathongweni wakwaNkosi. So nangu umntwana ukhona, igama lakhe uzibanibani, lo mntwana lo uhluphekile ngendlela yokuthi wazi isibongo nje kuphela ukuthi ungwakaNkosi, kodwa ubaba wakhe sekuzwakala ukuthi washona, kwandaba zabantu basho kanjalo, bathi washona. So siyacela ke nina bonkosi, nina bozibanibani, ukuthi nisondele umntwana akwazi ukulekeleleka, umntwana akwazi ukuthola ikhaya lakhe. Sicela bese nasibonisa ikhaya lakhe, nisiboniseni lapho yena adabuka khona, nisiboniseni nanoma ngabe kungaba kukude kangakanani, kodwa nisiboniseni nina abantu abadala, nisiboniseni nabogogo nomkhulu ukuthi nangu umntwana wakho, ngoba umntwana uyahlupheka, kodwa sifuna ubaba wakhe, sifuna la azalwa khona. Ngikhuluma nani nabonkosi, bozibanibani, umntwana maqeda bamupha ichance, uphuwa umalume, ubhutwa lapho, noma mhlambe singathi ubaba omncane wakhe, ubaba omkhulu wakhe, sesibeka ngaleyo ndlela leyo, mhlambe ubhuti omdala lapho kulowo muzi, noma mhlambe umuntu ongabe engathiwa uanti, usisi walapho. Kodwa kudingeka ukuthi umsamo ulunge. Umsamo walapho kumele ube clean, nabo babe clean. Makube umsamo awukhona ukuthi uwenzeke, bangathola umlaphi wendabuko. Thola umlaphi wendabuko abamekise endaweni eneutral nazo zonke izinto ezidingekayo, ngoba
akudingeki nje kuphela ukuthi kuguciwe lapha emsamo okwenziweni. So kunezinto ekumele ngabe ziyaphathwa mhlambe njengenkukhu eyisipho, then nezibani nezinye izinto mhlambe ezingahle ezisiza ukuthi kuncengeke idlozi. So bese izinto zakho zizolunga uma sebakwenzele lokho. Kahle kahle into engisho kini namhlanje ukuthi baningi abantu namhlanje abathi mina isibongo sami angisazi, mina ngizwa kuthiwa ngiwakazi bani, kodwa angibazi abantu balapho izinto zami zimile. Izinto zakho azikwazi ukuthi zime ekubeni kuyo bakhona abomalume, bakhona abomkhulu, babomdala, bakhona babomncane. Azikwazi ukuthi zime ngoba uyakwazi ukuthi uhambe kulabo uye kulabo bantu lawo bacela ukuthi ngicela ningenzeleni kanje nakanje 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 nakanje. Uthi umlaphi wendabuko uvusi ningakwazi ukuthi ningenzele ngalendlela le. Uma mhlambe nidinga usizo, hayi mina ngikhona. Mina ngitholakala eGermiston, kule number is 0849729634, 0849729634 eGermiston. Ngithi mina kini ungahlupheki, isibongo esinye esingesona esakho sikhona. Uma kukhona isibongo fanana nalesi wena onaso osidingayo, sondela kubo labo bantu bazokwazi ukuthi bakuncede. Nathi siyakwazi ukuthi sisize uma sesitholakala leso sibongo leso, then bese siku-advise. Siyaku-advise, thola into kanje nakanje nakanje nakanje, khuluma uthi bazosondela, bawusondela emaphupheni, bawusondela kahle nje, bakubonise la uhlala khona. Thokozana.